Matthew 15 verse 1. NgokukaMateyu 15, khona abaFarisi nababhali bafika kuJesu bevela eJerusalema, bathi, "Yini ukuba abafundi bakho beqe isiko labadala na, ngokuba bahlambe izandla zabo nxa bedla isinkwa?" Kepha waphendula wathi kubo, "Nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho ungabe usizwe yimi ngakho, akayikwazi uyise noma unina, kanjalo nilenze laba yizwe izwi likaNkulunkulu ngesiko lenu. Bazenzisi, waprofetha kahle ngani u-Isaya ethi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kodwa bengikhonza ngeze, befundisa izifundo eziyimiyalo yabantu. Wayesebabiza abantu wathi kubo, yizwani niqonde, akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni lokhu kungcolisa umuntu. Khona kwasondela abafundi bakhe bathi kuye, "Uyazi ukuthi abaFarisi bathe bezwa lelo zwi bakhubeka na?" Kepha waphendula wathi, "Yileso naleso sithombe esingatshalwanga ngubaba wasezulwini siyakusishulwa. Bayekeni bangabaholi abayizimpumputhe. Kepha nxa impumputhe ihola impumputhe, ziyakuyela emgodini zombili." UPetru waphendula wathi kuye, "Sichasisele lo mfanekiso." Wayesethi, "Kanti nani nisangabangoqondiyayo na? Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlwe ngaphandle? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho-ke kuyamngcolisa umuntu, ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza amanga, uhlambalaza. Yilento izinto ezingcolisa umuntu, kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu." UJesu ephuma elapho wamuka waya emaphandleni ase-Thire naseSidoni. Bheka, kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhenani wakhala wathi, "Ngihawukele Nkosi, ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwelwe kabi yidimoni." Kepha abamphendulanga ngezwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, "Mmukise, ngokuba uyakhala emva kwethu." Kodwa waphendula wathi, "Angithunyelwanga kwabanye, kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli." Kepha wayeseya wakhuleka wathi, "Nkosi, ngisize." Waphendula wathi, "Akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjeni." Yena wathi, "Yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo." Khona uJesu waphendula wathi kuye, "Oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho. Makube kuwe njengokuthanda kwakho." Indodakazi yakho yasinda kusukela kuleso sikhathi. Wasuka lapho uJesu wafika ngaselwandle lwaseGalile, wenyukela entabeni wahlala phansi khona. Kwase kusondela kuye izixuku eziningi, zinezinyonga, nezimpumputhe, nezimungulu, nezilimi, nabanye abaningi, zababeka ngasezinyaweni zakhe. Waphulukisa baze bamangala abantu, babona izimungulu zikhuluma, izilima zisindile, izinyonga zihamba, izimpumputhe zibona. Bamdumisa uNkulunkulu ka-Israyeli. UJesu wayesebabiza abafundi bakhe wathi, "Ngiyasihawukela isixuku, ngokuba sekuyizinsuku ezintathu sihlezi kimi singenanto yokudla. Angithandi ukubamukisa.
belambile, funa mhlawumbe baphele amandla endleleni. Bathi kuye, "Bafundi, singazitholaphi ehlane izinkwa ezingaka zokuba kusuthe izixuku esingaka na?" Wathi kubo, "UJesu, nezizinkwa ezingaki na?" Bathi, "Eziyisikhombisa, nezinhlanzana eziyingcosana." Wayala izixuku ukuba zihlale phansi, wazithatha izinkwa eziyisikhombisa nezinhlanzi, wabonga, wazihlephula, wanika abafundi. Abafundi baphakela izixuku, badla bonke, basutha. Babutha imvuthuluka eseleyo, amaqoma ayisikhombisa agcwele, kepha abadlayo babe yizinkulungwane ezine zamadodana, ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Esezimukisile izixuku, wangena emkhunjini, wafika emikhawulweni yaseMagadana. Matthew 17 verse 1. NgokukaMateyu 17. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetru noJakobe noJohane umfowabo, wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphendula esinye isimo phambi kwabo, ubuso bakhe bakhanya njengelanga, izingubo zakhe zaba mhlophe njengokukhanya. Bheka, kwabonakala kubo oMose no-Eliya bekhuluma naye. Wathatha uPetru wathi kuJesu, "Nkosi, kuhle ukuba silapha. Uma uthanda, ngizakwakha lapha amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelika-Eliya." Esakhuluma, bheka, ifu elikhanyayo labasitheza. Bheka, kwavela izwi efwini lathi, "Lo uyindodana yami ethandekayo, engithokozile ngayo, yizweni." Kuthe sebezwa lokho, abafundi bawa ngobuso babo besaba kakhulu. Kepha uJesu wasondela, wabathinta, wathi, "Sukumane, ningasabi." Kepha bephakamisa amehlo abo, ababonanga muntu, kuphela uJesu yedwa. Besehla entabeni, uJesu wabayala wathi, "Ningatsheli muntu lowo mbono, ize ivuke iNdodana yoMuntu kwabafileyo." Bambuza abafundi bathi, "Pho basholoni ababhali ukuthi u-Eliya umele ukufika kuqala na?" Waphendula wathi, "Nempela u-Eliya uyeza, uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini, u-Eliya sewafika, abamazanga nokho, kodwa benza kuye abakuthandayo. Kanjalo neNdodana yoMuntu iyakuhlushwa yibo." Khona abafundi baqonda ukuba ubekhuluma kubo ngoJohane uMbhapathizi. Sebefikile esixukwini, kweza kuye umuntu, waguqa ngamadolo phambi kwakhe, wathi, "Nkosi, hawukela indodana yami, ngokuba inesithuthwane, ihlupheka kabi. Lokhu iwela kaningi emlilweni, kaningi emanzini. Ngiyilethe kubafundi bakho, kepha bahluleka ukuyiphulukisa." UJesu waphendula wathi, "Oh, sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelele na? Yiletheni lapha kimi." UJesu wayesekhuza idimoni, laphuma kuyo. Umfana waphulukisa kusukela kuleso sikhathi. Khona kwafika abafundi kuJesu bebodwa, bathi, "Thina besingemkhiphe ngani na?" Wayesethi kubo, "Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi, niyakuthi kule ntaba, 'Suka lapha uye laphaya,' iyakusuka, akukho okuyakunahlula. Kepha lolo hlobo aluphumi ngaphandle kokuba kube ngukukhuleka nokuzila ukudla." Besahamba-hamba eGalile, uJesu wathi kubo, "INdodana yoMuntu iza kukhashelwa ezandleni zabantu. Baza kuyibulala, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuswa." Badabuka kakhulu. Kwathi ukuba bafike eKapanawume, abaqoqi bemali yethempeli beza kuPetru bathi, "Umfundisi wenu akayitheli imali yethempeli na?
wathi uyayithela. Esangena endlini uJesu wamandulela wathi, "Usho ukuthini, Simoni? Amakhosi omhlaba athatha kubaphi intela nenkokhiso, kumadodana awo noma kubafo na?" Wathi kubafo. UJesu wayesethi, "Ngakho-ke amadodana akhululekile, kodwa-ke ukuba singabakhubekisi yena elwandle uphonse udobo, ubambe inhlanzi ephuma kuqala, wothi ukuba uyivule umlomo uzakufumana imali. Yithathe ubanike, usithelele mina nawe." Matthew 18, ngokukaMatewu 18. Ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu bathi, "Ngubani omkhulu embusweni wezulu na?" Wayesebiza umntwana, wammisa phakathi kwabo, wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Ngakho-ke yilowo nalowo uyakuzithoba njengalo mntwana, nguyena omkhulu ebusweni wezulu. Nalowo uyakwamukela umntwana onje abe munye ngegama lami, uyangamukela mina. Kodwa okhubekisa abe munye kulaba abencinyana abakholwa yimi, kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe, azikiswe ekujuleni kolwandle. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso, ngokuba izikhubekiso zimele ukufika, kepha maye kumuntu esiza ngaye isikhubekiso. Kepha uma isandla sakho sikukhubekisa kumbe unyawo lwakho kunqume ulahle, kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uyingini noma uyinyonga, kunokuba uphonswe emlilweni ophakade. Unezandla zombili nezinyawo zombili, noma iso lakho likukhubekisa likhiphe ulilahle. Kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uneso elinye, kunokuba uphonswe esihogweni somlilo unamehlo amabili. Bhekani, ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini, izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Ngokuba iNdodana yoMuntu ize ukusindisa okulahlekileyo. Nithini na uma umuntu enezimvu eziyikhulu, kuduke enye kuzo akuzishiyi ezingama-99 ezintabeni, ahambe ayofuna edukileyo na? Athi uma eyithola, ngiqinisile ngithi kini, uthokoza ngayo kakhulu kunangezingama-99 ezingadukanga. Kanjalo akusiyo intando kaYihlo osezulwini ukuba kubhubhe noyedwa kulaba abancinyane. Kepha uma umfowenu ekona, hamba umsole ninodwa naye. Uma ekuzwa, woba umzuzile umfowenu. Kodwa uma engakuzwa, thatha futhi abe munye noma bebe babili kanye nawe, ukuba onke amazwi aqiniswe ngomlomo wabofokazana ababili noma abathathu. Uma enqaba ukubezwa, tshela ibandla. Uma enqaba ukuzwa nalo ibandla, makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Ngiqinisile ngithi kini, konke eniyakubopha emhlabeni koba kuboshiwe ezulwini, nakho konke eniyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe ezulwini. Futhi ngiqinisile ngithi kini, uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo, bayakulwenzelwa nguBaba osezulwini. Ngokuba labo kubuthene ababili noma abathathu egameni lami, ngikhona lapho phakathi kwabo. Khona kwasondela uPetru wathi kuye, "Nkosi, umfowenu uyakungona kangaki ngimthethelela na? Kuze kube kasikhombisa na?" UJesu wathi kuye, "Angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa, kodwa kuze kube ka-70 aphindwe kasikhombisa. Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Kwathi eseqala ukubala,
kwalethwa kuye enye inecala lamatalenta ayizinkulungwane eziyishumi, kepha ingenalutho lokukhokha. Inkosi yayala ukuba kuthengiswe ngayo, nangomkayo, nangabantabayo, nangakho konke enakho kukhokhwe. Ngalokho inceku yawa phansi yakhuleka kuyo yathi, "Ake ungibekezelele, ngizakukhokhela konke." Inkosi yalalela inceku, inesibhe yayikhulula, yayithethelela icala. Kepha kwathi isiphuma leyo nceku yafumana enye yezinceku ezikanye nayo enecala kuyo. Lawo-Dadariya abayikhulu yayihamba yayiklinya yathi, "Khokha icala lakho." Khona inceku ekanye nayo yawa phansi yayincenga yathi, "Ake ungibekezelele, ngizakukhokhela." Kepha ayivumanga, kodwa yahamba yayifaka entolongweni ize ilikhokhe lelo cala. Izinceku ezikanye nayo zathi ukubona okwenzekile zadabuka kakhulu, zaya zabika enkosini yayo konke okwenzekileyo. Khona inkosi yayo yabiza yathi kuyo, "Nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Ungayihawukelanga yini inceku ekanye nawe, njengokuba nami ngikuhawukele na?" Inkosi yayo yathukthela yayinikelela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala layo. Kunjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu, kube yilowo nalowo umfowenu.